Imizwa yami, indlela engingathanda ukusizwa ngayo mase kuqala kushona ilanga, ngoba kunentshisekelo ezivuka mihla namalanga engingasoze ngaphendulwa kuzona. Njalo ngizama ukulungiswa, ngizama ukuba ngcono kunanamhlanje, kodwa izinto ziba bukhuni ukuba zenzeke empilweni yami. Imithandazo yami siyafadalala kanye nethemba seladliwa umuhlwa, selashona ilanga kweyami impilo, ngoba nanamhlanje ngisaphila phansi kwesinyama engingasazi ukuthi ngingasisusa kanjani empilweni yami. Ngingumntwana omncane impela, kodwa ziningi izinto ebese ngizenzile ngitshe ngithi kuzoba ngcono, kuzolunga ngelinye ilanga, kepha kwangenzeka ngendlela engangifisa ngayo. Njalo makushona ilanga sekwahlula ngisho inyembezi, ngoba isifuba sesoma kingekho into engingayenza. Njalo imibuzo engapheli futhi engingasoze ngaphendulwa kuyona. Mihla namalanga ngihlala ngifuna ukuthula, kodwa ukuthula kungekho. Ngisho kwasemndenini engafikela phansi kwayo banokuthula kodwa bengenakho, ngoba nanamhlanje basathule nenzondo engaphakathi enhlizweni zabo. Banemfihlo eziningi namhlanje ezingenza ngizizwe phansi. Ababonayo bathi ngiyagula namhlanje, kodwa abazali bayalazi iqiniso, kepha bakaze bangitshena, bangivukela inzondo mangizama ukulungisa. Ngingumntwana omncane ongazi lutho, ngifikele phansi kwesimo somhlaba, ngithi kuzolunga kepha kulungi. Nanamhlanje ngisahamba phansi kwesimo engakhulela phansi kwaso. Lokho ngithi impilo izoba ngcono, kodwa nakhona ukungcono ngingabazi ukuthi yini. Ubulungiswa siyabufuna, kodwa yikho ukuthi sibeke ithemba emthandazweni, singazi ukuthi lowo mthandazo usayakuphendula, ngoba bakhona abalala imithandazo yabo ingakaphendulwa. Kulo mhlaba siphila phansi kwengcindeza, kukho esingakwenza ngaphansi kwalokho.